Le midlalo ihlose ukuqhakambisa amaqembu esifundazwe enze kahle njengoba lamaqembu esebenzisa leli thuba ukuveza abadlali abasha ngaphambi kokuqala kwesizini entsha. Undunankulu wesifundazwe uthi balindele imidlalo esezingeni eliphezulu. Sishayile ihlombe ngoba kunamaqembu amasha ebhola la azobe eqala ukudlala kule tournament. Esithi ke sizimisele ukubona ibhola impela elobe liqhuza umentshisi kulonyaka lona ka 2025. Kulonyaka isithupha amaqembu azoba ingxenye yalomqhudelwano wePremiers Cup. Owengamele ezemidlalo esifundazweni uMntomuhle Khawula uthi inkulu inqubekela phambili yezemidlalo esifundazweni. It's a very important tournament, especially as a pre-season tournament. You know that in KwaZulu-Natal, it's not much that we have business supporting our teams, sponsoring our teams, and therefore this gives them an opportunity. Kanti amaqembu azotholana phezulu ngosuku lokuqala. AmaZulu FC azobhekana neGolden Arrows ngo-11 ekuseni. Owesibili umdlalo ube phakathi kweDurban City ememezele uGavin Hunt njengomqeqeshi wayo. Yona izotholana phezulu neMilford FC ngo-2 ntambama. Kuthi ngosuku lwesibili iMidlands Wanderers asanda kunyukela esigabeni se-NFD idlale neRichards Bay FC ngo-9 ekuseni. Yonke le midlalo izobanjelwa eMhlathuze Sports Complex.